Angibingelele nonke. Ake ngiqondane nalabantu ngiqondisele abantu abagembulayo. Lwami uthobovu ebenubona ku-KZN TV advertise. Uyawinisa impela uyakuma ugembula kodwa engathi ukuze kuhambe kahle uwina imali ehlakaniphile noma imali esile. Ungathi uzowuthatha uqala ungene ibhavu ungenani udlule ebhavini ingakho kungelula ukuposa nginikeza engathi ungathola ibhavu sikwenza ibhavu elukususa noma ukcleanser noma ukususa amathunzi angavimbela imali ehlakaniphile ukuthi ingene empilweni yakho, then uzokwazi ukuthi musuke ebhavini udlale ngemali encane uzibone uthola imali ehlakaniphile. So ngiyani advisor ukuthi uma udinga lo muthi okade advertise ku-TV sondela kodwa uzoqala udlule emabhavini sikubhave ngebhavu lakhona elilodwa bese siyakunika umuthi. So nibheke la ku-YouTube nibheke la ku-TV Mhlaba TV nibuke ukuthi amabhavu ahamba kanjani. Muthanda ukhethe elilodwa muthanda abakhona abamabili amabhavu bekhona abamathathu kanjalo inhlobo 4 amabhavu ahlukahlukene khona nebhavu elikhulu eliranwa igaba ngokuhlukana lishintshwa amabhavu kusetshenzwa emzimbeni. Ngiyacela kakhulu ukuthi niqikelele lokho phinde uma ufuna ukuthi ukusebenzele continuously noma usuphelile uqhubeke ube nayo indlela ukuya phambili. Kubalulekile ukuthi uyithole ne-lucky oil khona amafutha i-lucky oil khona umuntu ongafuni izigubhu but i-lucky oil inamandla abantu bamabhizinisi abayisebenzayo. Ngomuntu wamabhizinisi oyisebenzayo awudingi ukuze ube nezigubhu engathi uyinyanga kakhulukazi izigubhu zinhle kubantu abelapha inyanga zikahle kakhulu labo bantu nabantu bamabhizinisi la amathenda amakhulu ama-contract amakhulu. So kubalulekile ukuthi sazi indlela ukuthi ikuphi esikuthatha sikuthathelana. Ngicela ukuthi okunye futhi mase sibheke khona leyambiza bengikhuluma ngayo. Leyambiza uma uyisebenzisa uyiphuza ikhipha izinto ngaphakathi mifice inyoka isihlala isikhathi eside phakathi ngithole ukuthi iyakwazi uqala ikhipha amaqanda ngoba lezi zinto ziyazalela lezi zinto ngaphakathi. Mayiqedile ukukhipha amaqanda kuzobe sekuza yona iphume yona qobo inyoka ziphumile-ke inyoka abantu bayibona ngamehlo kulembiza la ekhathi uyimpande ezempilo asikhulumi umlingo noma ilumbo ikhona nje ukuthi kade ngumuntu ongafuni ukuvela public ey'ntweni ey'ningi kodwa ngina 27 years ngilapha abantu kunabantu laba ngakutshela izinto ey'thusayo ney'sathusayo ezinye nami ezingithusayo ngiyibuza ukuthi lamandla angakabuya kodwa-ke mina okwami angigcini ngokuba inyanga ngisuke edressini emthandazweni esontweni ngiyakhuleka mina ngisuka kwi-fasting. So ngiyanxusa-ke bakithi ukuthi asiqikelele lokhu Kwa-Mhlaba TV sibheke ku-YouTube sizokwazi ukuthi senze izinto ezi-right siyilandele ngendlela. Nkosi nibusise. God bless you.